uHezekeli 25. Izwi likaJehova lafika kimi, lathi, ndodana yomuntu, bhekisa ubuso bakho kwabakwa-Amoni, uprofethe ngabo, uthi kubantwana bakwa-Amoni, zwanini izwi leNkosi uJehova, isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngokuba wathi ashila ngendlu yami engcwele lapho yangcoliswa, nangezwe lapho lachithwa, nangendlu yakwaJuda lapho beya ekuthunjweni, bheka, ngalokho ngiyakukunikela kwabasempumalanga, ube yifa labo, bamise amakamu abo phakathi kwakho. Babeke amakhaya abo kuwe, badle isithelo sakho, baphuze ubisi lwakho. Ngiyakwenza iRaba libe yindawo yokuhlala amakamela, abantwana bakwa-Amoni babe yindawo yokubuthisa kwezimvu, nazi ukuthi nginguJehova. Ngokuba isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngokuba ushaye ihlombe, wadubhuza ngezinyawo, wathokozela izwe lakwa-Israyeli ngawo onke amafundululu akho emphefumulweni, bheka, ngalokho ngiyakwelulela isandla sami kuwe. Ngikunikele ukuba ube yimpango yezizwe, ngikunqume kubantu, ngikuchithe emazweni, ngikuqothule, wazi ukuthi nginguJehova. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngenxa yokuba oMowabi noSeyiri besho ukuthi, bheka, indlu yakwaJuda injengazo zonke izizwe, bheka, ngalokho ngiyakuvula umthambeka kaMowabi angabe esaba nemizi, kusukela emizini yasemikhawulweni. Ubukhosi bezwe, iBethi Jeshimoti, neBali Mehoni, neKhiriyatayimi, ngiwunike abasempumalanga kanye nabantwana bakwa-Amoni, ube yifa labo, ukuze abantwana bakwa-Amoni bangabe besakhunjulwa phakathi kwezizwe, ngenze ukwahlulela kuMowabi. Bazi ukuthi nginguJehova. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngenxa yokuba u-Edomi ephathe indlu yakwaJuda ngokuphindisela, wacunula nokucunula, waziphindisela kubo, ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngiyakwelulela isandla sami ku-Edomi. Nginqume kuye abantu nezilwane, ngimenze ize kusukela eThemani, bawe ngenkemba kuze kube seDedani. Ngiyakubeka impindiselo yami phezu kuka-Edomi ngesandla sabantu bami u-Israyeli, benze kwa-Edomi njengentukuthelo yami nokufutheka kwami, bazi impindiselo yami, isho iNkosi uJehova. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngenxa yokuba amaFilisti enze impindiselo, ephindisele nokuphindisela ngamafundululu emphefumulweni ukuchitha ngobutha obungapheliyo, ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, bheka, ngiyakwelulela isandla sami kumaFilisti, nginqume amaKherethi, ngichithe insali yasogwini lolwandle. Ngiyakwenza impindiselo enkulu kubo ngezijeziso ezifuthayo, bazi ukuthi nginguJehova, lapho ngibeka impindiselo yami kubo.